Satsho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Sichithiwe sebhayili senkosi yakwaZuma. Kuzobashela benkohlakalo kwelekaMthaniya. Kanti umhlazi unethemba ngekaMadlanga. Nina bendlove namandla siyakhuleka kwindaba ze1KZN TV eyifunda uphilano kaCebekhulu. Kuvele uthi inkosi yesizwe sakaNxamala loSimphiwe Zuma kabanga neqiniso futhi angabalekela kokuqulwa kwecala lakhe uma ngabe ngadedelwa ngebhayili. Lezi ngezinye zezizathu ezivezwe kuyimantshi enkantolo yaseHowick ngesikhathi kenqabela inkosi uZuma kwibhayili ecaleni ukubulawa kwekhansela yeDemocratic Alliance uNhlala-Yenza Ndlovu. Imantshi enkantolo iHowick uDona Sindani uthi inkosi yasempendle kwisizwe samaNxamalala uSimphiwe Zuma uhlulekile ukuvezela inkantolo ukuthi icala lombuso lintekenteke kanjani. Uthi ukudedela kwakhe ngebhayili kuyosusa uthuthuva emphakathini. uZuma uzwe lokhu ngesikhathi elalela isinqumo sakhe sebhayili ecaleni lokubulawa kwekhansela le-LDA uNhlala-Yenza Ndlovu. Accordingly, taking all the facts into account, the court finds that the interest of justice does not permit the applicant's release on bail in this matter, hence bail is denied. The court also further takes into account that where in exceptional circumstances there is the likelihood that the release of the accused will disturb the public order or undermine the public peace or security. uSindane uthi uZuma akatshengisanga ukuba neqiniso enkantolo. Watshela inkantolo ukuthi imoto ngezakhe zonke ekubeni ezinye azikho ngaphansi kwegama lakhe kepha kazange akudalule lokho. Wanikeza onogada bakhe izibhamu zakhe kube kungekho emthethweni lokho. Futhi waphika induna uZwelithini Ubuthelezi ebe emazi kahle uthi ulaphi. Usike ngakho amathuba maningi ukuba angabalekela uqula kwecala. This evidence stands before this court, and if the applicant was able to facilitate the disappearance of Mr. Buthelezi, the likelihood is that he will also evade his own trial now that he will be facing a lengthy term of imprisonment should be convicted against the charges that have been preferred against him by the state. uSindane uthi okushiwo uZuma ukuthi unokungaphili unesifo sikashukela akumvimbi ukuba ayotoka njengoba umthetho uvuma ukuba iziboshwa kanjalo nabatokile banikezwe imishanguzo yabo. An accused has a constitutional right to adequate medical care whilst in detention, offering an alternative remedy for an accused to receive treatment. Kanti kulolu daba lamabhizinisi nezindleko zenyanga zikaZuma uSindane uthi amabhizinisi aqhubekile ngaphandle kwakhe uZuma. The applicant further submitted that his monthly expenses accumulate to approximately plus minus 100,000 rands, and he contended that the taxes alone bring an income of more than 100,000 rands, and the selling of crops and stock was not said to be disrupted in his absentia. Hence, his family and children not suffer whilst he is in detention. Umndeni wakwaZuma uthi kunzima ukukhetha uhlangothi kulolu daba. Manje ke ntombi lapha kusuka kube bukhunda ngomanje yabona mangoba naye owami kwayena unkosi. Akukho esingakuthatha sithi kuyikona. Ngoba thina sibheka umthetho nje kube wona uthatha indawo yakhe. iDA KwaZulu-Natal isamkelile isinqumo. We welcome the magistrate's finding. This could have happened a lot quicker, in our opinion. Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngiseHowick. Sazadlulisela kuphiko oluphenya ngenkohlakalo kuleli Special Investigating Unit SIU ngamafuphi insolo ke ithinta kenkohlakalo eminyangweni kahulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal kubalwa kuyona kumnyango wezempilo kanjalo nowezokuthutha. Lokhu kudalwe noNdunankulu wesifundazwe uThamsanqa Ntuli kwisithangamisa bezindaba eThekwini namuhla. uNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli uvume inkohlakalo edlalubi emnyangweni wezempilo kulesifundazwe. Esithangameni labezindaba uNtuli udalule ukuthi ke inkohlakalo ethinta iminyango eyahlukene isidluliselwe kwabe SIU. Kukhulu ugango okukhona umnyango ulahlelwe imali engaphezulu ka400 million ngenxa yenkohlakalo ekhona lapho ebandakanya isyndicate esibonayo ukuthi there is a syndicate nangaphakathi kubasebenzi lakho kwakhona imali budedengu bese nalezo mali zingazuzisi laba bantu okusuke ukuclaimelwa bona bavulelwe ikhwama bangazaziyo. Nomhlosho ungqongqoshe sebekile naye ukuthi abanye kuvunyelwa uma kuclaima kuthiwa ubezokwakhelwa indlu ubezofunelwa into yokuhamba kodwa konke kungenzeki lokho ngenxa ukuthi kwakuvele kunophenyo olenzwe eSIU
elusukela ku-2022 emveni kokuba ungqongqoshe uqobo lwakhe nomnyango bebikile ngeinselelo ezikhona bazi baqala uphenyo nabo ngoba bayaqashela bona inkampani ezimele kubiphenye beumnyango. Kodwa ngithe mase ngithola nami lolwazi kukhona abangibikelayo ukuthi nantu udaba olukhona ngabe sixoxa nomngqongqoshe savumelana ukuthi cha ngoba luno izinsolo ezintsha asiziseni kwi-SIU ukuba isiphenyele ade ngihlangane ke nenhloko ye-SIU ke namhlanje kuseni sibuka nalapho ukuthi sebekuphi kuleso sicelo sami. Lesithangami besibhekwe ngabomvu ngenxa yodaba lwezinsolo zenkohlakalo obelithinta ungqongqoshe wezempilo nezemfundo kanti uNtuli uthi ke umgcini mafa usacubungula ke izikhalazo ezafakwa ngethenda ukuphakela abafundi ezikoleni. Kodwa nginalo ulwazi ukuthi akukho umuntu osephumela obala wathi ungqongqoshe wezemfundo khona akwenzayo ukuze kuqashwe abantu abathize lapha na kuyithenda yakwaNshushini. Akukho umsebenzi, akukho umuntu onalobo bufakazi osebulethile obungadala ukuthi ngithi cha ngqongqoshe wenze okungafanele ungakwenzi. Udaba lalithinta uma wakhe oyingxenye yokuzuza. Ungqongqoshe wangazisa ukuthi cha umama usephumile wasula ekuzuzeni kodwa ke ngisalibuka ke nalo siyaphambili siyalibukisisa ngaphambi kokuba ngilethe kumbiko. Odabeni lalithinta ungqongqoshe wezempilo laba base office bangibhekela igama lakho liyabandakanyeka kwikhampani yayishiwo bangibuyisela umbiko ukuthi la kubhaliswa khona inkampani igama lakhe aliveli. uNtuli uphikile ukuthi ke ipolitiki imnqanda amandla ke okuthatha izinqumo ezinqala odabeni obelithinta labo ongqongqoshe ababili kanti owezamaciko namasiko uvumile ukuthi ke kukhona ukuphazama ngezinhlelo zokwakhiwa kwezikhungo ezithize kulomnyango. I do want to admit on our construction of the sports centers we do have some hiccups here and there in terms of the terms of reference and the agreements that we sign with the municipalities, because what happens is, as province, we transfer money to the municipalities and we partner with them in the construction. So sometimes there will be those issues of one of the parties not coming as they are supposed to be coming in terms of financing progress. So progress sometimes gets very slow. So we do have those hiccups. Kulindeleke ukuba ke maduze uNdunankulu adedele umbiko kabasebenzi abasoleka kwenkohlakalo ezindabeni ze1 KZN TV kubi kuntombi khona Mvubu eThekwini. Umhlaziyi ozimele wezepolitiki uDkt Uzakhele Shamasi uthi kuyathembisa ukuthi incomo zekhomishana kaMadlanga ephenya ngensolo zenkohlakalo zizothathelwa ke phezulu njengoba ingaphansi kahulumeni obumbano phecelezi GNU. UShamasi okusho lokho kulandela ukuthi kunobhala jikelele weqembu leANC ufikele eMbalula eveza ukuthi ke lenhlangano inqumba ukuthi angeke ibekezelela amalungu ayo abeka yona ke ehlazweni. Ngemuva komhlangano wekomiti elikhulu iNational Working Committee yeANC unobhala jikelele walenhlangano ofikile eMbalula ubeseveza ukuthi ke lenhlangano angeke ihlanganise nabantu abafela ke ukuthi banenkohlakalo abangcolisa igama lenhlangano. Umbalula uqhuba uthi ke bayeseka ikhomishana kaMadlanga ephenya lezi zitsolo zenkohlakalo. Umhlaziyi ozimele uDkt Uzakhele Shamasi uthi yize noma esebekhona amakhomishini ngaphambilini kodwa kunethemba ukuthi ke izinqumo zekhomishana kaMadlanga zizothathelwa phezulu njengoba le khomishana yakhelwe ngaphansi uhulumeni obambisano iGNU. Umbalula ukhuluma into enhle impela uma ngaba ethi bayiseka iMadlanga Commission ngoba phela fana yena njengonobhala jikelele weqembu kumele alivikele iqembu, kumele avele isithunzi seqembu, kumele abe umlomo weqembu asho ukuthi bamelene nenkohlakalo. Uma ethi yena bayiseka iMadlanga vele iMadlanga Commission ibeke umongameli siyathemba kulokho ngoba phela we are now in a government of national unity. Iqembu elibusa alibusi ithatha inqomo ujuqu lodwa kukhona abaligadile ngakho ke siyathemba ukuthi mawuphela leMadlanga Commission inqomo
izincomo zayo ziyothathelwa inyathelo bakhona abashushiswayo bakhona ababoshwayo bakhona abasuswayo eqenjini. Kwenzeka konke lokhu nje kubheke ukhetheni lohulumeni basekhaya ngonyaka ozayo nokukhetha kwebuholi nokukhetho lukwaze lonke lango-2029 ngakubeke lokhu kuyibeka phi inhlangano kaKhongolose. Kodwa ke manje iqembu elibusayo libhekene nokhetho onyakeni ozayo libhekene nokukhetha abaholi ngo-2027 bhele nokhetho likazwelonke ngo-2029 kufanele manje bahlenge. Uyabona manje ukuthi nazo lezi inhlaka seyingasetshenziswa ukuze kukususwa abantu abathile basuke endleleni kuze kungene abantu abathile efanele bahole iqembu. Kodwa ke into esiyaziyo eNingizimu Afrika nakwi-Afrika nasemhlabeni wonke nje akekho ungcwele akekho umsulwa. Ngisho ngathi wakhona abathi hayi laba balungele ukuthi bangenele izikhundla ezithile kuhamba kuvele ukuthi khona abakwenzayo khona abakwenzile. Into esiphila nayo leyo efanele siqonde ukuthi asikho esontweni. Esidabeni ze1KZN TV nginguSamukeliso Ngqulunga ngiseRichards Bay. Amalungu enhlangano abamatekisi eSantaco KwaZulu-Natal ahlanganyele ke ndawonye renki yamatekisi eNewcastle enhla nalesi sifundazwe ubungaza ke inyanga yezokuthutha ngokuzivocavoca nokukhumbuzana ngokubaleka kokushayela ngokucophelela nokugcina imiyalelo kanjalo nemithetho yemigwaqo. Uhlalo wale inhlangano kulesi sifundazwe uBoy Zondo uthi kubalekile kuba nosomatekisi bekwazi ukuxazulula izinkinga ngaphandle kokubulalana ngesibhamu. Usihlalo wemboni yamatekisi KwaZulu-Natal uthi njengoba kuyinyanga yezokuthutha bazogqugquzela ukusebenzisana kwezinhlaka ezithutha abagibeli. Transport month lo and sizowahambela wonke ama regions KwaZulu-Natal. Sihamba sigqugquzela one ukuphepha emgaqweni, sikhuluma no driver nabanikazi bamatekisi, sikhulume nabagibeli, sikhulume nalo lonke nje uhlobo lokuthutha. Sikhuluma nabantu bama-meter taxi, sikhuluma nomalume, e-hailing. Into esikhuluma kakhulu lapho nizokhumbula ukuthi kulezi insuku kuke kwabonakala ukuthi akukho ukubambisana phakathi kwenhlaka zonke. So ke same sigqugquzela ukuthi akuke kube khona ukubambisana, kube khona ukusebenzisana. Siyazi ukuthi kusuka manje uMinister National usegcine ekenzwa kube semthethweni ukuthi labafowethu be-e-hailing nabo bagcine bethola imvumo zokusebenza, bagcine nabo besemthethweni. Uqhube ngokuthi kubalekile ukuba abantu bekubeka emqoka ukuphepha emgaqweni. Ngangabonakali kuba khona ukukhwebhana, sixabana, sigcine sibulalana. So sigqugquzela kakhulu ke into ye-road safety. Sithi without abagibeli there is no taxi industry. So ke wonke umuntu kubalekile ukuthi ayithathe serious into ye-road safety. Sifuna imoto ezisetshenziswayo zibe roadworthy ngaso sonke isikhathi. Abantu abazisebenzisayo mababe nencwadi zokuthi bazisebenzise, baphile futhi njengoba sisuka laphayana nje njengoba ngiyefuzela nje ujima lokho esijimayo. Siyagqugquzela ukuthi o-driver abanakekele impilo zabo, ngoba uma uthi u-driver ogulayo ube ulayisha abagibeli ungagcina ungabafikisi la kufanele bafike khona ngenxa yokuthi uyagula bese ugcina uba involved kwezinto. Senxusa ukuba omalume abathutha izingane bekuthathe phezulu ukuba baqaphele njengoba bethwele abantu abayikusasa lesizwe kanye ke nokubulalana kosomatekisi. So ke enye into esiyigqugquzela kakhulu yilabo abathutha izingane omalume. Sibonile kuba khona izingozi ezenzekayo etholakala izidalwa imoto. Sicela ukuthi omalume bakhumbule ukuthi bathwele i-future years, abayithathe serious into yokuthutha izingane ngemoto ezisesimweni somgwaqo. So ke sihambe sigqugquzela lokho nje dadewethu njengoba usibona sihamba KwaZulu-Natal yonke. Kubi kuthobeka dladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseNewcastle. Asithi shelele itolweni nebesolo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona ezihamba phambili namuhla. Sichithiwe sebhayili senkosi yakwaZuma. Kuzobashela benkohlakalo kweleka Mthaniya.
Kanti umhlaziyi unethemba ngekaMadlanga. Inhlangano engenzi inzuzo ithemba lempilo Multi-Purpose Center sendaba yakhe ngasempangeni enyakatho KwaZulu-Natal iqhuquzela ukuba intombi into ziqhubeke nosiko lokuhlolwa kwazo ngoba lokho kuyosiza ukuba ke zinqande iphinde futhi igweme izifo ezahlukahlukene. Lo nguhlalwa lenhlangano ucebile Heleve usho lokhu ngenkathi ke kuqhubeka umcimbi uqhuquzela abantu kuba abaziqhatshe ngamasiko abo. Inhlangano engenzi inzuzo ithemba lempilo Multi-Purpose Center esendaba yakhe kuWard 29 ngaphansi komasipala uMhlathuze iqhuquzela amantombazana asemancane ubazigcine umntombi bawo ugwema izifo ezithathelanayo. Umsunguli walesi sikhungo ucebile Cele uthi mningi umsebenzi ababhekene nawo ngaphansi kwalesi sikhungo okuhlanganisa nokusiza lezo zingane ezidla imishanguzo. Ithemba lempilo lisiza abantwana abayizintandane kune feeding scheme uma bebuya esikoleni bayadla. Kuningi kakhulu siyacela nama donation bayathola impahla sithole ama funding mhlambe ngokwezimpahla nokudla. U-Impact nje usanda kusifanda ngokudla nezimpahla zabantwana. Abantwana abala esibasizayo inamba yabo njengamanje bawu 8 kodwa ngoko DSD kuyena osixhasile ngokuthi kutholakale ukudla. Yena usenza ngabantwana bawu 15 so kuyasiphoqa ukuthi sihambe siphuma sifuna ama funding ukuze sithole ukudla abantwana belekelele bakhona ngempela baphuma emakhaya ahlwempu kakhulu. Abanye badla amaphilisi nabadala ke siyabalekelela bakhona emakhaya ongasebenzi umuntu mhlawumbe uma befika kulokho esisuke sikuthole siyakwazi ukuhlukanisa kube food parcel ukuze umndeni ulala udlile ngoba ngeke ugcine ngokudla emini ntambama abantwana bayadinga ukudla. Ngibe futhi ngibe ingxenye yokuphatha amatshitshi lawa ahlolwayo ukwakhuthaza ukuthi intombi eyiphatha ukuze ikhule bengajaha abafana ngoba manje kunezifo eziningi abangagcina beyitholile. Lo mcimbi bewuhanjelwe nayiminyango kahulumeni yahlukene ehlanganisa owezempilo nowezokuthuthukiswa komphakathi. Kanti yombili eminyango iqhuquzela ukuziphatha kahle kumantombazane ugwema ukukhulelwa kanjalo nezifo ezithathelanayo. Sesikhathini samanje kubalekile entsheni ukuthi beziphathe kahle ikakhulukazi ngoba kukhona izifo kukhona nezinto abayisebenzisayo ezingizidakamizwa ezingavumelekile okuyizona kakhulu ezivimba ikusasa labo. Kubaleka kakhulu ukuthi bayihlanganise nezindawo njengoba sibiziwe namhlanje la ethemba lempilo Multi-Purpose okuyila khona okusebenzisana kakhulu nentsha yonke khona la esizweni sakaMadlebe nanokuthi nathi njengomtholampilo siyasebenzisana nabo kakhulu. Sisebenzisana kahle kakhulu naye uthemba lempilo even ngisho nawo kumphakathi uqobo cause kunane izingane eziphila la uthola ukuthi la emphakathini kwande kakhulu ama cases o neglect uthola ukuthi mhlawumbe ingane ishiyiwe nishishiwe so siyakwazi ukuthi sicele naye ukuthi for the time being sisazama ukufunela ingane isikhala mhlawumbe kuma place. Omunye nenhlangano engenzi inzuzo ushayela ihlombe lesikhungo ngomsebenzi waso esiwenzayo emphakathini wakule ndawo. Zile la ithemba lempilo ngokubenywa umama osondelene kakhulu umama Mndaba bangabesifazana benza into enhle enkulu emphakathini ababa nombono bangahlala phezulu wawo basiza kakhulu izingane ezizintandane unama case ama department ongalula ukuthi esheshe efinyelele emphakathini. Izingane ezizintandane esihlala emakhaya adonsa kanzima zisizakala kuleli ikhaya kanti kuvela ukuthi zingaphezulu kwama-80 izingane ezisizakala kulesi sikhungo. Umsunguli walesi sikhungo unxuse nosizo kwizinhlaka ezahlukene. Ezindabeni ze-1 KZN TV bikuThabani Maphumulo endaba yakhe. Umnyango wezempilo esifundazweni KwaZulu-Natal unikezele ngeinsiza zezempilo zamahhala emphakathini wakhe lo masipala wesifunda iZululand enyakatho nelikaMthaniya. Lo mnyango uthi ngalokho bahlosa ukuthi ke kuncipha izifo abantu bathola usizo lokwelashwa ngodokotela kusenanesikhathi. Lena ke ngenye yezindawo ezinenkinga yokutholakala kwezisiza zezempilo njengoba ke isibhedlela nomtholampilo kuqhelile kule ndawo. Uhlelo lomnyango wezempilo luka 1.1 million treatment campaign lungolunyeke lezinhlelo zokuvuselela umphakathi ukuba kuthole ezempilo abantu baqhubeke nokudla imishanguzo yabo betholeke nokwelashela izifo ezahlukene. Sizama ukuvuselela isiko lezempilo emphakathini wala ngenxa yokuthi kube nesikhathi eside laba bantu bakule ndawo bengawathola ama services kodwa ke ngokuhlangana nezinkinga nale program esikuyona as i Department of Health ka 1.1
million treatment gap campaign sibonile ukuthi ezinye zeindawo ezisilimazayo lezo ukuthi singafikelele inambeni obekwe iblessing in disguise ke ngoba nathi sesibonile ukuthi kuneyindawo kufanele ukuthi sibe ne footprint kuyona ukuze abantu bathola ama services. Umnyango ke usezihlelweni zokuthi ke babuyisa izihlelo zokuthi umphakathi ukwazi ukuthola izinsiza zezempilo eduzane kule ndawo ke ebisasalele emumva ngokubambisana ke nobuholi besibhedlela saseshowe bavumelene ngokuthi ke kulezi ndawo ezisasalele emumva bavule ke izindawo ezingomahamba nendlwana ezindaweni ezifana nasemaromeni ngasikibambisaneni primary ezokwazi ukuthi ke isizo umphakathi wasemanyameni okungenani ke kanye ngenyanga. Lena ke yase Ward 21 ngaphansi komlalazi ngokwama demarcation area okufanele ngabe iserviswa yishowe hospital kodwa ke ngenxa ukuthi previously bebe ngaphansi kwe City of Mhlatuza kube nezinkinga kwi handover in terms of I continuity ama head provisions kule ndawo njengamanje ke sizohlelweni lokuthi sizowabuyisa ama mobile points sesithi identifyile neindawo ezosebenzela kuzona working closely with ubukhosi basemazimeleni neinduna kanye namakhansela. Lolu hlelo lesibhedlela kubantu uqaleke ekuqaleni kwaleli sonto ngomsombuluko lwaze laphothula ngosuku langolesihlanu laba ke babuye behambeleke emakhaya umuzi ngomuzi nalokho ke kubasize kakhulu ukuthola abantu abanezinkinga esidinga odokotela nokwelashwa. Sithe mangabe senza ucwaningo lethu sathola ukuthi le ndawo iqhelile ayikho eduze kwamakliniki ethu nezibhedlela zethu ziqhelile ngalokho bekwenza ukuthi njalo kube nezimo noma izigulo lezi ezithelelanayo izigulo TB ingane ezingagomeki kahle sikhona isidingo sokuthi izinsiza zisondezwe kule ndawo ama mobile sizobuka ukuthi ama mobile eza kangakanani lana for sure le ndawo kakhulu iseva yishow kodwa ke nathi njengoba sibambisene sonke siumuntu oyedwa singabona ukuthi sihlangabezana kanjani ukuthi ama mobile abambe kwenye area ngoba iarea enkulu lena. Umphakathi uzokwazi ukuthi uthole ukwelashwa izifo ezahlukene njengoba ke odokotela bebehlukene awudokotela bamehlo abamazinyo abamathambo bebekhona nabo nokwelashela ke ezinye nje izifo ezidabanikeze 1KZN TV ngikusamkeliswe Nqulunga ngisemlalazi. Kwadlula ke emhlabeni inyanga edumile ebihanjwa ngosopolitiki nosomabhizinisi uMakhosi Ndlovu okuvele ukuthi ushelele endlini maqede wephuka endaweni yaseMbava esemgungundlovu maphakathi neLikaMthaniya kanti ke sikhulu kwisililo ngale nyanga ebiwusizo nasemphakathini njengoba osopolitiki bephuma bengena ukuzobhonga emswaneni emndenini wayo. Bangena bengenile abahola behlukene kusukela kosopolitiki nakwezamabhizinisi emndenini kaMakhosi Ndlovu obe umelapho endabuko edume ezindaweni eziningi futhi obehanjwa abahola abahlonishwayo bezofuna usizo ngempilo yabo. Sikhulu ke isililo ngalomelapho endabuko neqhaza belibambile ukusiza umphakathi. Ngokugula kwakhe okay noma ngayona into ehlangene nokwamhambisa emhlabeni shothi into esingayisho wagula nje ngololosini lolo wagula wathi kubhlungu umzimba waphalaza wayesibhedlela ngesonto ke kwamthatha ke so into asikakazi kahle hle kodwa kube ugula nje akazange limala akazange abe kube ugula nje. Kanti ke okhulumela umakhelwane uchaze lo melapho wendabuko njengomuntu obewusizo olukhulu emphakathini. Ngoba indlela kade ephila ngayo akekho nje umuntu ophila lempilo le ebiphilwa umama wala ekhaya. Usifake eswini zakhe sonke saba izingane zakhe izalayo. Nobani uyazi ukuthi ibiya ngamagame. Uma ngabe kuDisember ubeqoqa intsha yabafana. Athi uzobathengela isiqaphu. Abanikeze isiqaphu akhiphe o drink ziphuza umuntu kuye nokuthi uphuzani kube mnandi aphinde enzele umphakathi. Afuna ujabule nje indlela kade iphila nomakhelwane cha siphatheke kabuhlungu. Ziningi izindlela ekhona la ezakhiwe nakhe akagasa nje leya yandle etiles yakhiwa uyena akhela umntwana wakhona
ngaphesheya ngezazi inqwabi izindla zakhile. Abomndeni baphinde badalula nezihlelo zokufihla kukaMakhosi Ndlovu ozobe sebekwe endlini yakhe yokugcina ngeSabatha. Kusho ukuthi ke umala abantu okuyibona akade ebasiza bekwabantu abawosomabhizinisi, osopolitiki nabantu nje bonke in general okuyibona akade bethola usizo kakhulu. Okunye ke mhlambe singakusho ukuthi ngolesihlanu umhla ka10 uma ngabe umama eseyolandwa emakhazeni abafisayo ukumhlangabeza indawo esohlangana kuyona iseKettle Ridge ngase Astrid Garage. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uSiphamandla Gumede ngise Richards Bay. Asiphinde sithi shelele itoreni nebeselo siyabuya futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV naze ihamba phambili namuhla. Sichithiwe sebhayili senkosi yakwaZuma. Kuzobashela benkohlakalo kwelekaMthaniya. Kanti umhlazi unethemba ngekaMadlanga. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu$17.21 kuyidola laseMelika, libe ngu$23.21 kupondo waseBrithani, libe ngu$20.25 nemaliqhathaniswa ke ne-euro yase-Europe. Kuthi intengo yegolide yona ibe ngu$3,858.49 ounce, kanti intengo yayo ngahluziwe yona ingu$64.11 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lempofana iKaizer Chiefs liphinde lahluleka ukuthatha amaphuzu aphelele ekhaya kathi ke lebambana ngegoli elilodwa ngapha nangapha noSuthu Mabheshankona AmaZulu FC emidlalweni weBetway Premiership obuse-FNB Stadium eNazareth izolo ebusuku. Ukucazelana ngamaphuzu kwalamaqembu kusho ukuthi amakhosi asedlala imidlalo emithathu eligi ilandelana engayitholi kiwini umthathu ke idlalela ekhaya. Aqale kagenqwa phansi isekhukhune ngamagoli amathathu kwelilodwa abambana ngelilodwa ngapha nangapha neqembu leMarumo Gallants njengoba ephume nephuzu elilodwa kwizolo kwiqembu lamaZulu FC. iChiefs yona ke icindezele ukuqala kulomdlalo kodwa ke ihlulekile ukuqondisa emapalini ibhola uma ngabe sifike phambili. Ake sibhekana nasisimo sezulu esingalindeleka. Nina bakamamunga woSutha kabulalo uyasizila ngokuqotha imbokodo nesisekelo. Okamzimba umntana nethimba lonke leindaba sithi ukhumo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile